Baba Mshumayeli Majiya, ukhuluma noDr. uMthiyane wakwaDlangezwa Empangeni ethempelini laseWozawoza. Kepha ngokusebenza ngingapha eNorth West, ngiseyunivesithi yaseNorth West le eMafikeng. Ngiphethe uMshumayeli uTebanga ngapha eNorth West. Ngake ngakubingelela kuleli sonto lokugcina ekhaya lemphefumulo isonto lokugcina enyangeni kaSeptember. Ngazethula ukuthi ngivela kuMshumayeli Tebanga. Mshumayeli, ngicela ukuthi ngedlulise ukubonga okukhulu kuwe ngomsebenzi omuhle kaShembe owenzayo ekhaya lemphefumulo. Ngicela baba ukuba ngiphinde ngiyicelele kuShembe ukubonga okukhulu ngomsebenzi omuhle uNkulunkulu awenze kimi. Baba, ekufikeni kwami ekhaya lemphefumulo ngafika ngigula. Nganginenkinga yokungasakhoni ukudla izinhlobo ngezinhlobo nje ezahlukehlukene zokudla. Uma ngithi ngiyakudla ukudla okuningi, kwakuvele kujiye ngaphakathi kungishise, ngizwe ngisha ngibila ngaphakathi esiswini, ngingazi ukuthi ngishiswa yini. Uma ngingabala nje konke ukudla okunempuphu, into ongayicabanga nje ukudla okunempuphu, ngaba uphuthu, ngabe ipharishi, ngabe yini, noma isikhintshane, yonke leyo nto ngangingasakhoni ukuyidla. Kuphinde nje kube ukudla konke okune-rice, uma kune-rice nje i-rice ngangingasakhoni ukulidla. Kanjalo nesitambu ngangingasakhoni ukusidla, sesingigulisa sengishisa ngaphakathi esiswini. Nezinto nje ey'phuzwayo njengobisi ngangingasalulokothi ubisi, ama-drinks njengo-Coca-Cola, o-Sprite, o-lemon twist, obani bani, yonke leyo nto ngangingasakhoni ukuyiphuza. Kanjalo nayitiye nekhofi ngangingasakhoni ukuliphuza ngendlela ebengigula ngayo. Yonke le nto uma ngithi ngiyayidla bese iyangishisa ngaphakathi. Ngisho namaswidi imbala nje izinto ey'noshukela zazingasavumi ukungena emlonyeni wami ngendlela engangigula ngayo. Ngishiswa yinto engingazi ukuthi yini le engishisayo. Ngathi-ke ngisela emsebenzini kwaba khona isifiso nje esifika enhlizweni yami ukuthi sengathi ngake ngiye nami ekhaya lemphefumulo, ngoba bengilokhu ngibona la ko-YouTube abantu beshumayela besekhaya lemphefumulo befakaza ngemisebenzi kaShembe, uShembe abenzele yona ngokufika kwabo ekhaya lemphefumulo. Nami ngase ngifise ukuthi-ke ngifike ekhaya lemphefumulo. Nembala ngabe sengibikela uMshumayeli Tebanga la ukuthi ngiyehla ngiya eThekwini ngifuna ukuya ekhaya lemphefumulo bangizizwa ngiphilile. Nembala uMshumayeli Tebanga wangikhuthaza ukuthi mangihambe, wathi naye wake waya iy'nkinga zakhe ey'ningi zaxazululeka, waze wakhona ngisho ukubona uyise uMshumayeli Tebanga omdala. Nembala ngafika Mshumayeli ngigula nginaleyo nkinga, kepha nje engingakusho ukuthi ngesikhathi ngifika ngoLwesihlanu ntambama, ngafika ngangeniswa kuleya ndlu okuhlala kuyona inhlalisuthi. Ngathi ngisangenile kwase kungena ukudla emva kokufika kwami. Kwangena isitambu, ngaphakelwa isitambu sagcwala ubheseni. Eyi, ngaba nenkinga ukuthi ngizosidla kanjani lesi sitambu, ngabika inkinga yami ukuthi nginenkinga ukudla okuningi angisakhoni ukukudla. Yayisithi le nsizwa yayiphaka, akekho umuntu ongeze ukudla lapha endlini. Yathi futhi ukudla uma ukuphakelwe awukushiyi, udla uqede, ngoba akukho ngane ezosala ikhothe izitsha lapha. Eyi, yakhuluma yaqinisa amehlo le nsizwa, ngasho ngenhliziyo ngathi awu ngaze ngafa-ke namhlanje. Lesi sitambu esingaka sigcwele ubheseni ngizosidla kanjani ngoba ngiyagula, uma ngithi ngifake ukudla ngivele ngishe. Hhayi, ngasincenga-ke Mshumayeli ngoba umthetho engangiwubekelwe ukuthi ukudla kwenqatshwa, okwesibili akushiywa, udla uqede. Ngasingena lesi sitambu, uma ngakuxoxela isimangaliso ngathi uma ngisiqala nje ngithi ngiyasidla ngazizwa singinukela kamnandi, saba nephunga elimnandi. Ngathi uma ngithi ngiyasidla ngasizwa simnandi nasolimini, saba ne-taste nje emnandi. Kwamnandi ukudla lento eyisimangaliso.
ngabibiyela mshumayeli ngaze ngawuqeda wonke ubheseni. Ngasutha ngasithi isitambu. Kodwa kwakhona uvalo olusele enhliziyweni yami ukuthi, eyi le nto esengiyidlile ngizofake usha ebusuku angizukulala. Ngikutshela isimangaliso mshumayeli ukuthi ngahlala ngilindile ngithi ngizokusha lutho kwaze kwasekuseni ngakusasa ngesabatha. Ngaphila ngalelo langa ngokufika kwami nje ekhaya lemphefumulo. Ngahamba-ke ngaya ethempelini kungena inkonzo yesabatha, ngaphinde ngaya enkonzweni yasemini, lutho ukusha kwaze kwaphuma isabatha. Kwathi kusihla kwangena futhi okunye ukudla okunophuthu namaklabishi namaveji nje amaningi ayifakwe ekudleni. Yaphinde le nsizwa yasiphakela ngadla mshumayeli ngagcwalisa isisu, ngaze ngacela ukuthi ayingiphinde. Nembali yaphinde yangiphakela futhi omunye ubheseni yawugcwalisa, ngaphinde ngawudla ngawushaya ngawuvala ngendlela angase ngizwe ukudla kumnandi ngayo futhi kungiphilisa ngayo ekhaya lemphefumulo. Yonke-ke into ngisho odrink kwakuney'nsizwa esasihlezi nazo laphaya endlini ezayikhipha odrink, siphuza odrink, siphuza ubisi, siphuza yonke into. Ngadla yonke into mshumayeli angizange ngigule ngalelo langa kuze kube namhlanje. Ngithi-ke mshumayeli ngicela ukuthi ngibonge kakhulu kuwe uNkulunkulu uNyazi lwezulu ukuphathisa umsebenzi omkhulu ekhaya lemphefumulo ongazange ube khona emhlabeni. Into eyenzeka ekhaya lemphefumulo asikaze siyibone yenzeka. Lokhu ngakhula nje mina ngiyiNazaretha ekhaya phambi kwabazali emva kwabazali bami. Asikaze siyibone indaba enje ukuthi kube khona umuzi noma ithempeli lakhiwa uShembe alakhele nje ukuthi kulungiswa kulo noma kugezwa kulo abantu abadala abangasekho emhlabeni. Siyakuqabuka lokhu esikubonayo, umusa wasezulwini esiwenzele uShembe uNyazi lwezulu. Ngithi-ke ngiyakubongela kakhulu mshumayeli uShembe lento enhle kangaka nenkulu kangaka yasezulwini ayibeke esandleni sakho ukuthi uphathe ubungcwele bakhe ngezandla zakho ekhaya lemphefumulo. Ngiyakhulekela mshumayeli ukuthi uNkulunkulu angathi angahlala ngakuwe ngezikhathi zonke, akuphe ukuqina nokukholwa okungapheliyo, akukhuthaze, akuphe amandla okukhuthala ukuthi le nto uyenze kakhulu ngoba ukuphila mshumayeli okuphethe ngezandla lapho ethempelini lasekhaya lemphefumulo kuyamangalisa. Baningi-ke abanye esengike ngabezwa nabo bebala lokhu izinto ey'fike zenzeka ezizimangaliso ey'mpilweni zabo ngokufika ekhaya lemphefumulo. Nami ngithi mangibabaze ubukhulu bonyazi lwezulu. Ngiyabonga kakhulu mshumayeli sengiyaphila saka. Kodwa nje okunye engingakusho-ke ukuthi ngathi mase ngisuka ekhaya lemphefumulo ngase ngiya ekhaya kwaDlangezwa. Ngafike ngalala ekhaya ngoba ngangiqale khona ekhaya ngaphambi kokuthi ngiye ekhaya lemphefumulo. Ngathi mangisuka la eNorth West ngehla ngaqala ekhaya ngalala khona, ngavuka ekhaya-ke ngaya ekhaya lemphefumulo. Ngathi mangisuka ekhaya lemphefumulo futhi ngabuyela ekhaya. Uma ngilele-ke ekhaya ebusuku ngibona kufika abantu abadala abangasekho abaningi beza kimi bathi sizobonga mntwana wethu, abanye bathi mzukulu, sizobonga ukuthi uhambe uyosigeza ekhaya lemphefumulo. Bathi ukungena nje kwakho ekhaya lemphefumulo nathi sibe sesingena sathola ukungena ngoba besilokhu sihlezi ngaphandle esangweni singangeni. Kodwa ngokufika kwakho sesikwazile ukuthi nathi singene ngaphakathi ekhaya lemphefumulo sathola ukugezeka. Base bethi-ke bacela ukuthi ngihlanganise iy'mbuzi eziyisihlanu ngihambe ngiyobanikelela ngazo ekhaya lemphefumulo, ngiyobageza ngalezi y'mbuzi. Into eyisimangaliso-ke mshumayeli, kuso leso sibonakaliso kwabe sekuvela ngisho umkhwekazi wami. Ngiganwe kamakhosikazi mina awu-4. Eyesithathu kulamakhosikazi eyakwaLuthuli ngapha eShowe eNgunundu ngasentumeni. Umama-ke walo makoti sewashona, lo mkhwekazi wami sewashona, kwakuthiwa uMaMthembu. Naye wayebesevela lo mkhwekazi wami uMaMthembu ngalelo langa mhla ngibona abantu bakithi nabasekhaya komama. Wavela-ke wathi ucela ukuthi naye ngimdlulisele umlayezo emndenini wakhe ekhweni lami kwaLuthuli kulaba abaphilayo ukuthi uyacela ukuthi bathathe imbuzi eyodwa bayihlanganisa nalezi ezinye imbuzi
abazoyihambisa ekhaya lemphefumulo, kodwa yona ihambe eceleni nje kube iqondane naye bayomgeza ekhaya lemphefumulo. Nembala ngathi uma ngivuka ekuseni ngase ngiyabafonela ngadlulisa lowo mlayezo mshumayeli ukuthi ngibone umama umkhwekazi wami uthi ucela ukuthi nithathe imbuzi nihambe nayo nekhaya lemphefumulo niyomnikelela ngayo, niyomgeza ngayo. Okuyisimangaliso-ke uma ngibafonela bathi, hawu mkhwenyana, nakuba besingakutshelanga kodwa vele sisey'nhleleni zokuthi silungise imbuzi sizoyihambisa ekhaya lemphefumulo siyogeza bona abantu abadala. Kwaba isimangaliso nje ukuthi lesi sibonakaliso sifika kimi kanti vele lekhweni lami bahlanganisa uhambo oluya ekhaya lemphefumulo. Yayisiyahlangana le nto, ngiyacabanga ukuthi sebehambile nje manje bayoyilungisa leyo nto ekhaya lemphefumulo. Kodwa nje ngithi angibonge mshumayeli kakhulu, kakhulu. Khona into eyisimangalisa esekhaya lemphefumulo engekho kwezinye iy'ndawo uShembe ayitshalile kulowo muzi, akuphe umusa ukuthi uwubheke ube sesandleni sakho. Ngiyakubongela mshumayeli, inhle kakhulu, ingcwele into oyiphethe engathi uNkulunkulu angakupha amandla uyiphathe ngezandla ey'ngcwele ngesikhathi zonke. Ungakuvumeli ububi kusondele eduze kwakho ngoba uShembe ukuphathisa ubungcwele basezulwini. Ukuphathise ngisho iy'dalwa zabantu abaningi bomhlaba wonke abangasekho emhlabeni balapho esandleni sakho mshumayeli. uNkulunkulu akubusise mshumayeli Majiya. Ngiyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu akubusise. Amen.